Wenzenjala ikaya mina ngiyabuza Hello Solomagala Musano Karangomba Ukunento engicabanga ukunika mina ndini wami Bakabheki awulalelani ngine announcement engifisa ukunenzela wona mndeni wami omuhle sengisho sengicabanga ukuthatha manje hawu nkosikazi kwenzenjani walana ube ufanga ngabe usemsebenzini emsebenzini baba phela emsebenzini ngixoshiwe hayibo hayi baba baba ngixoshiwe nje baba ngixoshiwe nje angisasebenzi baba ngiyakuzwa sakhe nje uzofuna uthatha umfazi nje webheki ingabe uzoshada laba abakhona hawu kodwa sisi kodwa mkabadile siyabonga abantu abafana nathi nomndeni wala ekhawuthi noma baba sixakeke ngalendlela kodwa sisakuhlonipha baba kunjalo mfana nami ayona wena ngiyabona ukuthi usayibamba ifili la ngiyathele yazi ngithanda la kuwe ngithanda unyawo lakho awusabingeni umbingelela nje uzongiphaphela ngiyalithanda unyawo lakho nonyawo luhle mayi phela ngiyabona ukuthi uyaziphilela dadewethu ngasematohweni kuhamba kanjani manje ematohweni mkabadile yazi mkabadile seloko umntaphelwe itoho lutho yazi ngigxishile itolo lapho ngithi ngizama ukuthi abelungu bazo angazi kwenzakalani la ngifuna sokhuluma nawe la ngalento ekhaya cha nje umcela ngindaba lekhaya ukuthi nje ngiyamabomu ngiyabothi nawe yena inakile nonke lekhaya nobaba noma so nje buti njengoba ngisondelene nawe uyabona nje ubudlelwane bethu so ngidecided ukuthi ngize la kona sokhuluma nawe ngale ndaba uthi uzoyilahla la kumina ajabula mkabadile ngoba buka nje namanje sisiphuzela amanzi mkabadile umuntu sengathi inkalankala manje ngathi inkalankala ngabe kuhleli unomena ngabe kuhleli yaminyaka mkabadile usizi ayi umsizakala njalo noma uzocabanga ukuthi uzohamba uvela unqebe khona inkinga amabongo sineqamba liphuma ilanga mina nawe kusasekusini sobona umuntu obonayo sihambe ke bhuti vele sile njani bangayizwa iphelela kuphi phakathi kwesizuba lakuthina nazo intana la eyibuka ke lento abhekile lapho osindi laba noningi phela mina ngibabheke kabi nami ngisahamba ke bhuti ngifuna ukuyilungisa bese kusasa kuseni sivuka siyavuka nje kusasa siyobona umuntu obonayo wena-ke wena dadewethu sesivukile namhlanje ilona isiko elikhulu lolu uzizwa njani kodwa hhayi asithembe kanjani khona thokoza ngokho thokoza makhosi izinto zimnyama ekhaya akho umuntu osebenza ngiyacela mfana wami uphuthume ekhaya uyobiza noma baba umuntu okhona omdala ekhaya kwazi ukukhuluma nani le ndaba nizingane phela nina la phela umsebenzi
Kwenzenjani ndoda? Baba ngasapholisa nasekona phela. Hayi sikhona. Baba uningi ba. Kwenzeni nini? Baba uningi sangomeni baba uphuma mama. Baba isimo asihle baba. Babuke phuma baba isangoma sasidinga njengamanje. Aseke isikhathi uphuma. Usuningi mshebe. Mama sizofika esigodlweni. Sengihambe ngabuya gogo. Ngibona abazali bethu lawa. Muzano dlala ngomphakathi umthakathi usegcekelwe ma Muzano dlala ngomphakathi umthakathi usegcekelwe ma